Sanibonani babukela igama lami nguCebo Ngwanqumalo Esibongo. Ezicebo media kangihambi ngedwa ngihamba neKalamba Films silana kwaSokhulu emcimbini kaDadewethu uMfihlo Dube. Njengamanje ke babukele kushone khona usingaye simuze ukuthi uthini osukwini namhlanje. Asekhona. Ngufihlo kaDube ngikhuliswe umalume endaweni yakaSokhulu. Namhlanje usuku lwami la umyeni wami athathe khona isinqumo sokuthi angikhehle. Njengomuntu athanda ukuhlala naye impilo yakhe. Ngijabule kakhulu. Ngikanti nje ukujabula engakusho kakhulu. Ngijabule. Ngithanda ukubonga umyeni wami ngesinqumo asithathile. Ngithanda ukubonga umama, ngibonge omalume bami ngothanda banginike lona. Ngibonge uDadewethu. Okay ke babukeli sesibuyile kusingaye wasichazela malana nosuku namhlanje ukuthi lusiphatheleni futhi ke ujabule kanjani njengamanje ke sesiya kuyena mkhwenyana ke umuntu wesingaye namhlanje ke ukuthi yena ke ngabe uzizwa kanjani osuku namhlanje sekuyena ke simuze ukuthi usiphatheleni osuku namhlanje ashone khona. Igama ke uDumisani kaMthelezi lo sizelana ekhaya kwaphungula ngizokwembesa ngiphinde ngikhehle ingoduso yami umcimbi nje omuhle. Ngithanda ukubonga bonke abantu bakithi imndeni kaMthelezi abakhona phakathi bangilekele konke esikwenzayo. Ngibonge nomzala babo abakhona basuka koGoli nobani bonke nomakhelwane nabo bonke abangani bami nje abakhona bonke nabomakhelwane bonke nezihlobo ukuthi hayi usuku lwami luphumelele ube luhle. Ngiyabonga. Sanibonani, igama lami uSifiso wakaMthethwa oqhamuka kuyiKalamba Films libambisene neCebo Media. Njengoba senibonile ke babukela ukuthi senikhomisile abanikazi bomcimbi basitshela kanabo kabanzi ngosuku labo ukuthi luhle kanjani lumi kanjani babonga nabababongayo. Sacela ukuthi ke thina sikuthathe sikuse straight to oyedwa nje weyihlobo zakamkhwenyana esichazele kabanzi yena ngosuku ukuthi yena umjabulela kanjani umfowabo osukwini oluhle kangaka. Ake siye straight to umfowabo kaMkhwenyana. Igama lami nguThembo kwakhe Mthelezi umfowabo kaMkhwenyana omdala. Sijabule kakhulu ngalolu suku esingalo la namhlanje ukuba sizolanda uMadube simbese umakoti wemfowethu. Sithokozile njengomndeni ukuthi hayi leli banga sesilihambile lihle kakhulu ukukhombisa ukuthi yonke into izohamba kahle. Phalaza please phalaza cela uyiphalaze phalaza cela uyiphalaze. Right ke babukeli nani nizizwele nazibonela ukuthi umfowabo kaMkhwenyana ujabule kangakanani nanokuthi umfowabo umfisela izinto ezinhle kangakanani. Njengamanje sicela ukukuthatha sikuse straight to umngani kamakoti okanye usisi kamakoti naye achaze kabanzi athi ukunaba nje kabanzi ngosuku namhlanje esikolo namhlanje okuwumkhehlo kaSisi uMfihlo Dube. So njengamanje ngizokuthatha nguse straight to umngani kaMfihlo Dube esichazele naye kabanzi ngosuku ukuthi yena ujabule kangakanani nani nayibonela kuhle yonke into inhle kwadekho yakhona inhle konke ku right zonke izinto ihamba kahle nomndeni ubamsene muhle kuhle nje konke siyabonga. Sanibonani, igama lami ufanele ngacebe khulu. Usuku namhlanje size emkhehlweni kaMfihlo Dadewethu ngoba sakhula ndawonye nje. Ngiyambongela kakhulu. Ngibongela kahle ukuthi uma uSibari wenza ubulingiswa ekugcineni. Ngiyambongela kakhulu.
Right ke mbukeli siyabonga ukuthi uhlale ubukele uhlelo oluhle kangaka umcimbi kaSisi uMfihlo Dube ebamsene nomnyeni wakhe uDumsani Buthelezi. Njengamanje ke thina sicela ukukuthatha sikuse straight to Amazwibela la ozobe usubona khona yonke into eyenzekile lapha na kwi-event yokuqala umembeso la khona umkhwenyana ezokwembesa okanye elethe izibizo zakwamakoti esebapha izipho abakubo kwamakoti. Asikuthathe ke sihambe nawe mbukeli. Let's go straight to umembeso. Basket batu, kamu bukan.
Koko manene. Woza manene. Manene koko. Koko wasemube.
Umama unonhle. Mama leni ngakhe. Mama unonhle. Mama unonhle. Khaya nonhle.
Hayi ngeke ngiphathe kakhulu. Hayi sengikhathele sengiyi-right. Ntombazana, uzala bazala kwakho. Ufunga khohlwana. Uzala kwakho. Ukhohlwa. Malumekazi uma kanhle. Malume umehla kwaZulu. Malume umehla kwaZulu. Malume umehla kwaZulu. Umehla kwaZulu. Malume bongani. Malume bongani. Malume umehla kwaZulu. Malume bongani lo. Babona malume. Ngcono bongani bakhona ngcono lo bezimethele. Abezobongani bemeyithathele. Bongani bakhona. Malume bandleni lokubhalile. Malume lideni. Ideni. Bongani lo. Oh, nangu sisa bamthatha. Ukutukhanda. Oh, Kuthulane. Hello. Kuthukelo.
hamba. Ufunda ukubaba ubani? Siyawuya kuze mahoja. Siyabonga. Ubhuti ubandile. Nobhuti usinokuhle. Bantwana msakile. Sakile. Ngeke kwakumisela. Misala na tera. Dale, lo voy. Ang baba. I-brother ba? Oh, there's something. I'm going to tell you something there.
Bueno, esto
isitulo bengekho nami itulo egcwele mina Wena isitulo bengekho nami itulo egcwele mina Alright ke babukeli siyabonga ukuthi nihlale nibuke nathi uhlelo olumnandi kangaka umembeso kaSisi uMfihlo Dube. Njengamanje sicela ukuthatha sikuse straight to esigcawini la khona esizobe sesikhombisa khona phela umkhehlo wentokazi ikhehlwa umnyeni wayo uDumsani Buthelezi.